emakhosini umhlambululi sigodla amanzi intaba. Uma sikhuluma singabemvelo, uma sikhuluma ngotokoloshi sikhuluma ngani? Isihloko sithi how to get rid tokoloshi naturally. You know, you must understand one thing, kubalekile ukubehave kumhlaba lo esiphila kuwona. Abantu namhlanje bazithola banabo tukoloshi abangazange bawucele. Bakhona bawucelayo ukuthi to do evil to others. Kukhona abangaziceleli ofike udestroy empilweni zabo. So I want us to define lo tukoloshi ukuthi uyini. A short dwarf a creature uyinto embi engafanele ibe phambi komuntu. Now asidefine ukuthi lo tikoloshi as creature monster yonke inhlobo yento embi asidefine ukuthi lento ithandani because of kungani abahlambululi siyafundisa asikulaphi singakufundisanga. Ngisho nanoma ungathi well sidila strictly ngani ngomsamo ngefoundation yakho kodwa whatever esizokupha yona kwamele kube nemfundiso phambili ngoba without ukufundisa ngeke uyiunderstand into oyenzayo. Uzothi wafutha uzawufutha ungazi nokubona nomehluko wakona. So we need ukuthi sikuchanele sikunderstandise asidefineni ke manje ukuthi utikoloshi uthandani yini lethanda utikoloshi. Now asingene utikoloshi uthanda ukudla. Wena uzozitshela ukuthi udla kakhulu kanti udlisa lo tikoloshi because whether good or bad, evil or good spirit zihlala esiswini. So ufeedani your spiritual man, good and bad, ungizwela ngithi. So now should utikoloshi uphila naye usemzimbeni wakho wenziwa yini ukuthi abe nawo abe attached to you ungakhona nokumcosha? It's because of kuthathwe ni careless so much man kaminwele nishinwele umthakathi lo okuthakathayo ngotikoloshi lapha kwakho all the time you don't know. Impahla ezingcolile nizihlalisa 2 weeks wonke ningawashi. Nemimoya mayingena iyakhona ukuhogela ina yonke inhlobo yakho yomnuko. Yinwele amapaint eningawawashi ingubo eningazo. So iphunga lakho liba easy ukuthi ube traceable kwitikoloshi. Phakama bahlambululi. Now utikoloshi uthandani? This evil creature short man nisibiza zonke. And one thing I don't like, don't ever, when they say you've got a tikolosh, never say, I've got a spiritual man, I've got a spiritual husband. Never say that. Then you are agreeing with agreement which, yebo ushade nazo. You can't have a husband like that. It's a creature, we are human. So when you've got a spiritual husband, puman lap. The ones who owns abo pastor ba own abo tikoloshi kuti ba possess abante masontweni. They call them that which you've got a spiritual man. Haena. Ungayivumi nje lonto. Now uthandani utikoloshi? Tikoloshi uthanda ukudla. So guard the way you eat. It's inhuman, even spiritually, it's wrong to eat ungulisa wonke umuntu. No, akufanele kube njalo. Akufanele nabantwana bafundiseni ukungadla ubunja ukudla kakhulu. Ubunja cause now utholakala ungathi uyinhlwathi eseyidla inkomo. Inhlwathi dangerous uzoyibamba mase isuthi nawe ke imimoya yazingenela nayo lo tikoloshi azenzela umathanda ngoba udla ulahle. Ithanda ukudla, ithanda sex. Uyazi mase ifuna ukudestroy kahle izokulalisa nayo wonke indoda ekona emhlabeni osondelana nawe izokulalisa nawo wonke umuntu wesifazana. Ithanda iba active. The more you have sex with different partners, iyajabula cause aim yayo kuwena is to destroy you.
izokulala ulalwe phambi kwayo iloku ibhekile into enhle kabi ukuyibona kuwena. What else? Mase siyobheka kwi love side. Okay, food, alcohol. Yini utshwala nabo bayenza. Tikoloshi will make you ube ngathi ikhanda lakhe alisebenzi. Nike nibabone siphe abantu mabadakiwe bayenza into ezibhedayo. Lo muntu lo unesilwane. Lo muntu unomoya weyipoko. Khona abantu okay, phuza into ungadakwa. Is it possible? Yes, it's possible. Uzophuza ungadakwa njengalo odakwa asenzela imihlolo, because of lo senzela imihlolo kunomoya omubi ohamba nawo owutikoloshi. Kunomoya omubi wesidliso ovusa lo tikoloshi phezukwakho. Abantu abangafuna ukufeyisa ama demons abo, sikhuluma ngabantu abangafuni ukusolve inkinga zabo, instead bazisolva ngotshwala. Kubuye futhi sizokhuluma ngani, angithi sisa define ukuthi ithandani lento. Ithanda ubusuku. Iactive ebusuku ke. Ingakho umuntu wesifazane uzophuma ebusuku uhambe uyofuna umuntu wesilisa, uhambe uyofuna umuntu wesifazane, uhambe uyenza ububi. Nabo abayenza ububi abatshontshela abantu bachushwa yini yilesilwane esifuna ukuzifida kuwena ngokuyenza into embi. Ubusuku bayabuthanda. And then sibe nani, hey, lo moya uthanda impi. Moya wotikoloshi uthanda impi. Ifuna njalo uhlala uargue. Nabona labantu laba abagyuwayo emsebenzini. Hey. Nabona labantu laba abafuna ukuthi kuhlale kunempi. So, how to get rid of tikoloshi naturally? Stop eating kakhulu. Zila. Learn to fast. You are suffering what this evil man esiswini sakho. Whatever you eat, ama chocolate ithanda into ezimnandi, ithanda lona, uphuza kakhulu. Uyayifida, uyifida sex kakhulu noma ngabe lo umuntu ekufanelanga ulale naye. Kodwa ngenxa yokuthi wena ufuna ukuzithola angazi uzitshela ukuthi kubalekile kangakanani. Uyabona isex kuyafika la ukuthi u1 year ungawuhlala ungekho. Why kwamele nize enforce nilale nabantu eningabathandi just because of nifuna ukuyehlisa lento lokuncaswa kalento, you are thirsty for sex? No, that is sexual spirits as include zona lezi. Ingakho ngakhuza ukuthi i-masturbation yakho ungqabulo nibiza ungqabe le iza kayingaki ngelanga. Then too much of everything is wrong. Mosha ingqabe like every day it's abnormal. You've got sexual spirits. It's no longer about ukuthi lento you should do it once in a while. Nakhona nge-reason why your mind is always with sex. Imimoya yelona yetikoloshi ke seyidla kahle kuwena. Zamani ukuthi nithole therapy. Njoba ngisho ukuthi wozani ku spiritual therapy. Lento yokuthi njalo wena ufuna ukuzithola uhave sex nomuntu nanoma ungazwani naye, no. Life yakhe ya downgrade slowly but surely. Then utshwala sazi ukuthi mawuphuza ulahle unamaqala kusasa, wazi ukuthi utshwala akufaneke kwamele ustophe. Zama by all means ukuthi akungabi every day. Zama ukuthi ayisengiphuza ngama weekend kuphela. Zama ukuyehlisa etshwaleni ngoba kula uzothola khona ukuthi uba active utokoloshi wakho. Zama ukuyehlisa izinga lokuthi wena uyazazi uyisikhokho.
baningi ufakelwe isilwane namhlanje is because of uziphendulela everywhere. Yithi abahlambulule kufanele siziphendulele everywhere because sesindlule kwezinye izinto, sesindlule kuma cleansings. So izimpi zethu zisafe. Yazi nginokuzibuza ukuthi hey ngalwa kwabhekwa mina kwathula kwathi tu and ubona ukuthi lo no angangishaya kodwa hayi mase ifikile ingelosi ifikile. Amathonga mase wafikile afikile. So namhlanje uyiscrap because of ulwa nabantu nani wenzwa ilesilwane. Namhlanje baningi abasemajele babulala abantu ngenxa yalesilwane. So zama by all means ukuthi buya ube umuntu. Wazi ukuthi awuna right yokunyela umuntu noma kanjani, uzobulawa ushaywe wenzwe noma yini la emhlabeni. So iyona indlela engifuna ukunibonisa ingakho nanoma sesithi ngempela sikufake insebenzweni zokuxosha le mimoya emibi yizinto that esizokisa kuzo ukuthi zila futha geza, we don't want friends around. Sicela usuke ebantwini kancane ungena enzilweni awukudla ukudla okuthize inomthetho. Then after mangicede ukuyenzisa leyo nsebenzo yokuzila then ufuna ukubuyela futhi uyodakwa uhambe nabantu uzokhishwa uTikoloshi every year wena or every month. Please don't forget to like and subscribe.